Esilelo ibhoda yabo, namajita asiphuza lapha, bayibiza ukuthi kuse emigosi. Kufika omunye umntwana, bhuti wami, la ngimlanda umntwana, ngimbuza igama, umntwana athi ulile, awuthi yami, athi uyasinda, aqala ukujuluka. Ngimtshela, awuthi yami, ngithi hayi, yazini, usindwa ilo buhle walo mntwana wena. Kahle kahle, enye awuthi yami ithi mani, abahlala lo mntwana lo ngathi anokutshintsha. Enye ithi mona analo mntwana lo man akathandeki. Ngimbuze lo mntwana, ngithi mfethu, awufuna ukuvana nami? Athi asambe. Yonke into uyavuma. Mangazi nami, ngithi hayi, la ipopo usekakhomba la, sekathi hayi, mina ngihlala la. Mina ngibone i-room kamangenela dladla ene-sound ngabuzana uba mnandi. Mina ngibona umuntu, mina bhuti wami, ngithi ngikhumule, saheva nomntwana phela. Mina ngqondweni ngithini? Hayi, la ngithunga, hayi, la nkorile noma ingangiphathi ize ngamimithisa nginandaba muhle. Angithola i-penis yami, bhuti wami, bibuhlungu, elivuvukele, bhuti wami. Ngitipe lezo, uma ngitipa kanjani, ngitipa ngathi ngilele. Ekuseni mangivuswa, ngivuswe, I think, amagundwane nenja ekuseni, inja ingichamela. Mina imali yazi sengingafuni, ngicela sikhathi ne-episode. No bhuti wami, singayikhathi. Okay. Sayenzeka.